uhamba lapha lenzile ikhanda uhamba lapha zenzile inzipho sisi uyangibona mina njani kanti ke awukwazi mina eNosi Glam Palace uhamba uyongqondozisa wenza ikhanda sisi awukwazi yini wena lokubonga special claim bakithi inzipho isikhwama spare Comedy. isikhwama spare sisi yomedi yani siyaphela ngicela badla ukufika Wangbuka nisi abantu nje. Ngiyabona ukuthi ufayile. So dancer. Lalela. Uyobuthi bekufihlile nje. Denge. Bayongoza isikhathi. Aqheze isikhathi. Hayi denge. Hayi denge uyabona kithi. Ngoba wena awulukile. Ithina sobe sinqoqezisa amagoda sisi. Angizumplaga kaningi sisi. Hey asamba cha ngempela nje bafethu mina ngiserious ayikho nje umuntu ozohamba nami nje ngeke bafethu nakhe noSi Glam Palace guys hambani nokwenza ikhanda bukani ngibenyezela kanjani amabenyebe nenzipho guys yabanda nje guys enokubonga ayibo guys bukani ngiba yo ngiyachazeke